Bafowethu ngiyabonga umkhonto wesizwe mndeni wami wesibili ukuthi namhlanje nila ngoba nibukile nalalela nabona isimo somuntu ongeke akwazi ukuphila nase niyasondela nizoletha lolu sizo. Ngizoqala lana ke bafowethu. Ivideo yokuqala ifikile la ugogo abenetha khona. Ukufika kwami kokuqala la kusakwazi besithimula sigodola ngisho inyawo. Inyawo bafowethu ukhubazekile ugogo zithe akazizwa. Uyathimula uyagodola akanajezi akanalutho. Then mangifika la umfowethu athi ngizobheka ukufakwa kokhethe. Lolu khethe bafowethu lufakwe imvula ina lacindezelwa ngamatshe ngoba ugogo ubenetha. Now when I came isalukwazi sikhalele ukuphuma eminyango sithi ngize ngibone eminyango ngangade ngigcine nini eminyango ukubona nje eminyango ngiphefumula umoya wangaphandle. Now commanders ngesikhathi ngifika la bengingezanga kuzopolitika mina. Kodwa ngize ngafika la ngizobona ukufakwa kokhethe ngafike ngabona ukuthi lesi simo asiphileki. Okay, commanders asiqale ngokuthi ugogo uthi una 8 years ehlala la. And when I did my research, comrade uGatsheni bakonfirmile ukuthi ugogo bayamazi una 8 years ugogo ehlala la. Ugogo kusinabile isitori sakhe akasifihlanga. Ugogo unondodakazi amzala washona wamshiya nabantwana. Abazukulu abanakekela lokho. La kusesokeni likamzukulu kagogo. Because amandla kagogo mafishane akakwazi nokuzakhela umuzi. Uzamile kugogo ukufatanisa nondodakazi esasebenza netoho bakhile commanders indonga inyukile iroof ikhona. Kushoda amawindi kushoda iplaster kushoda izicaba kushoda ifurniture. Commanders mkhulu umuzi ugogo wakhile ngokuhlanganyela nomzukulu. Umzukulu ulahlekelwe yitoho ke comrades lokho kusibeka la namhlanje. Lo mndeni uphila ngempesheni kagogo. Into ababeka la yini ukushoda kwamatoho. Bobabili abazukulu bakhulile bayakwazi ukusebenzela. Futhi bakuvezile kwi-VN abayithumelele commanders ukuthi balicelile usizo abangalithola. Emva kwalokho kube sekulandela ke into ethi wafika kodwa uchazanga isimo. Now njengami nawe ke sikwipolitiki ithini ekumele sizobona isimo njengoba sengifikile. Sekungoka 4 mina ngifika kwagogo namhlanje. Nayizolo bengila kwagogo. Phambi kwakuthanga bengila kwagogo. Nangokokuqala ngangila ngizobona isimo sikagogo. Commanders indlu kagogo is almost done. Isidinga usizo nje lwami nawe olalele ku social media ukuthi asihambe siyofaka amawindi kagogo silethe umbhede because ugogo uthi ngifuna ukuhamba ngiye kwami ngifele inzima into ekhulunywa ugogo uthi ngifele ekhaya engazi ukuthi ngiyongcwatshwapi. Mangifela la kamzukulu esokeni lakamzukulu ngizongcwatshwapi. Now kubhlungu ke commanders ukuthi sithi sihlangabeza ugogo simlethele usizo kube khona abantu abazothi isima sinjalo. Namhlanje ngifuna nithi go through igceke lagogo. Ukhethe selifakiwe ivideo nibonile. Ningene la phakathi nibheke istop sokupheka. Nibheke ibhode. Nibheke ikhabethe elinegross ukuthi liphi commanders. Ukuthi namhlanje singathi isima sinje ngoba sinjalo. Thina ke commanders asizile ukuzopolitika ugogo uthi owetheku noma wendodo noma esikwazi ukuthi ugogo una 8 years abahlali basemahlabathini bathi ugogo una 8 years ehlala lana ugogo usezamile ngempesheni yakhe nosizo luka Nozipho ukuphi akakho Nozipho usemsebenzini nosizo luka Nozipho bayinyusile indlu commanders ngizoyifaka ku social media indlu iphakeme indlu isishoda ngokuthi kuthiwe iyavaleka iyaplastelwa ukhona nombhede khona nestove khona nebhoko ugogo ahambe uNkulunkulu mayembiza ambize ekhululekile ukuthi nalezi ingane zafelwa abazali uyishiye ekhayeni. Kwenzakalani commanders uma namhlanje lo mfana walana engahlukana nale ntombazana kusho ukuthi lo gogo usemgwaqeni. Can we really say siyapolitika ke manje ngesimo sikagogo sithi kunjena noma kunjena noma kunjani ugogo wakhe? So it's my plea namhlanje kuwo wonke umuntu olalele ku social media commanders ukuthi nani imphakathi kude le ongafinyelela khona ivideo ukuthi usimento ongavela kwena ungenza umehluko. Iglass le window elingavela kuwena lingenza umehluko. iMK la namhlanje ukuthi sizofaka nanku umati ugogo angabe sanyathela udakeni. Abayibonile ithombe babonile isimo before. Namhlanje ugogo usene roof. But amakhaza asangena ewindini.
namhlanje nali iwindi MK ngilethile namhlanje ugogo nabazukulu bazolala bedlile nanku no blanket ugogo uzombatha comrades asizile ukuzopolitika la sizile futhi ukuzokhankasa kodwa sithi izimo ezinjena ezenza sithi i-ANC ihlulekile yizwe lase South Africa Yebo. sitiki uma kuthiwa khona kwake kwaba khona umxhasi into ethi umxhasi eSouth Africa wayilokho ke ngenawo 8 years and commanders i-data iyakholetha logogo kunabantu namhlanje abapolitika ngogogo bathi kade ngayisebenza icase kagogo made iminyaka isetshenziswe icase kagogo khona kwi-war room ugogo unani namhlanje comrades what has this political party ephethe uhulumeni ophethe what has they done for ugogo namhlanje nothing asizile uzopolitika siyi-MK kodwa sithi mlalele ekhaya namhlanje sidinga ukushintsha izimo ezifana nalezi sidinga ukushintsha izimo ezifana nalezi zamanzi kuthiwa ayashoda kodwa thina sihlale eduze kwe-Hazelmere Dam kuthiwe kukhishwe isaziso kuthiwe hazard i-Hazelmere Dam igcwele izovulelwa iya-overflow i-Hazelmere but amanzi awaphuma empompini why asipolitiki sifuna impilo sifuna amanzi sifuna ugesi sizofika nini ku-generational wealth uma sisafuna sizoqala nini ukugwilika senza amabhizinisi uma sisaswela amanzi endlini before inkululeko abebephila bebenawo amanzi bebenawo ugesi noma bufuna udompasi but imisebenzi bikhona asikwazi comrades ukuba nabantu abadla isinkwa badla uplastic badla ingqobe badla uplastic neslip